Roma 8, verse 1. Oh, bangani, ngabanga sabangani. Hayi, man. Oyelena saba. Ifunda. Sorry. Lokho sukumbhalile suseno. Ubani wesihlanu. La sofunda khona uGenesis 4 verse 25 to 26. Bese sifunda uIsaiah 55 6 to 11. Lezo indawo ezibili kuphela sifunda ezinye sohlala nazo as we go along. Sifunda Genesis 4 verse 25 to 26. No Isaiah 55 verse 6 to 11. Genesis chapter 4, 25 to 26. U-Adamu wabuye wamazi umkakhe, wazala indodana, wamqamba igama lokuthi uSethi, ethi, uNkulunkulu ungibekele enye inzalo esikhundleni sika-Abel, njengokuba uKhayini umbulele. Naye uSethi wazala indodana, wayiqamba igama layo ngokuthi Inoshe. Ngaleso sikhathi abantu baqala ukukhuleka egameni likaJehova. Isaiah 55 from verse 6 to 11. Mfuneni uJehova esenokuthola, nimbize eseseduze. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe, abuyele kuJehova. Uyakuba nomusa kubo, yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ukuba imicabango yami asiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo indlela zami, kusho uJehova. Ukuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, imicabango yami kunemicabango yenu. Ngokuba njengokwehla kwemvula yeqhwa ezulwini, ungabuyeli khona, kepha unethisa umhlaba, uwenze ube uthisi, uwenze ukuba uthele, uhlume, unike ohlwanyelayo inhlwanyelo nodlayo isinkwa. Kuyakuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami, aliyokubuyaze kini. Liyakuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami, alikubuyaze kini. Lingakafezi lokhu engikufunayo, liphumelele kulokhu engilithumele khona. Amen. Baba wethu ngcwele, siyabonga izwi lakho elinamandla neliphilayo, oshoyo ngalo ukuthi liphuma emlonyeni wakho lingeke libuyele kuwe, lihambaze ngokufezana ukuthumele khona. Namanje-ke Baba wethu ngcwele, izwi lakho leli esilikhulumayo phambi kwabantwana bakho, sicela kube wena okhulumayo qho, umoya wakho oyingcwele. Umuntu angakhuluma kepha
ekuyena ukhuluma finyelele phakathi enhliziyweni yomuntu. Wena ukhuluma ngezwi lakho, umoya wakho oyingcwele, ukuthi luwenze ufeze umsebenzi oqonde ukuba luwenze. Siyakwethemba-ke Baba, nakuso lesikhathi sicela sikwethemba ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Kule nyanga edlule yilo ngifunda incwadi kaGenesis, incwadi yokuqala kwezinto. Njengoba nazi-ke nani ukuthi le ncwadi isitshela empeleni, angazi noma siyakwazi sonke, ngiyasho nje ukuthi niyakwazi lokho, ukuthi iyasitshela ukuthi yini sibe nje, ukuthi yini eyenza sibe nje, yini eyenza umuntu abe nje. Isitshela kakhulu ngothando lukaNkulunkulu, athanda ngalo umuntu, futhi isitshela ngokuhlubuka noma ngokumbuka, rebellion yomuntu. Khona lapho isitshela ngoNkulunkulu obekezelayo ngothando, okhombisa ukuthi khona umuntu onile, khona umuntu ehlukile kuyena, uyamthanda, akunqamula uthando lwakhe lo. Kule ncwadi sithola ukuthi uSathane eqhamuka ezenza ingelosi, noma eqhamuka njengenyoka, eqhamuka njengenyoka, waya wafaka u-Adamu umoya wokuba axabane noNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu aphume, abaleke, asuke, ukuba u-Adamu asuke ohlelweni lukaNkulunkulu. Manje na iBhayibheli lonke-ke likhuluma ngaleyo rebellion, ukuthi umuntu, a human being, has rebelled against God. Umuntu nje uzalwa ehlubukile, eyimbuka kuNkulunkulu. Sitshelwa iqala lapho uGenesis indaba la ivela khona, ukuthi-ke zonke izinto lezi esizibonayo, izimpi, ukungezwani, ukuxabana, konke kuvela entweni eyodwa nje, hostility against God, ukubaleka, ukuxabana noNkulunkulu. Umuntu ngemvelo uxabene noNkulunkulu. Ngalokho isizwe sonke, abantu bonke, isintu sonke, uma ngithi isintu ngisho human race. The human race is lost. Abantu balahlekile, bedukile. Silahlekelwe indawo yethu, sibalekele umdali wethu. Ngenxa yalokho uyothola ukuthi i-priority list, mawubheka, mawungathatha umuntu ukuze i-priority list yakhe ukuthi izinto ezisemqoka empilweni yakhe yiziphi, uyothola ukuthi izinto eziphambene noNkulunkulu. Uma sifunda laphayana kuMathewu 6:29-32, uJesu lapho ukhuluma nabafundi bakhe manje.
Sentshumayelweni yakhe yasentabeni lapho ekhuluma nabafundi bakhe, ngoba laphayana kuthiwa wathatha abafundi bakhe wababizela kuye engaphana entabeni. Wayeseqala ebafundisa ethi babusisiwe and so on. Manje uma sefika-ke lapha masifika ku-chapter 6 verses 29 kuya ku-32, kukhona lapho uJesu eveza khona ama-priorities athi awabafanele bakhe. Ake siwasho asifunde lapho. Kepha ngithi kini, uSolomoni Angathi sigamanxile. Bengibalekela ukuthi singadonsi kakhulu. Okay, qala ku-19 ukuze sizwe. Ngoba lapho sizwakale siphakathi nenjalo. ningibizela emhlabeni lapho khona ezulwini, lapho kungoni inuku nobugqwayi, nalapho amasela engafoli khona, wakho ngoba kepha uma iso lakho lize ubumnyama bukhulu kangakanani, akapho kungakhonza amakhosi amabili, ukuba kuyakuzonda enye abavelele kwenye adelele enye. Ningekhonze uNkulunkulu noma ngubani. Ngalokho-ke ngithi kini, ningakhathazeki ngokuphila umzimba unesambatho na? Bukani izinyoni zezulu ukuthi azihlwanyeli, azivuni, azibekeli ezinqolwaneni, nokho uyihlo wasezulwini uyazondla. Nina anganizidlula kakhulu na? Ngumuphi kini ongenikela ebudeni bakhe ingalo ibe ngokukhathazeka na? Ningakhathazeki ngesambatho, nikhathazekela ngesambatho na? Qaphelani iminguze yasendle ukuthi imila kanjani, kayikhahleli, kayikhonzi. Kepha ngithi kini, uSolomoni ebukhazikhazini bakhe bonke wayengebathisile okomunye wakhe. Uma uNkulunkulu ebathisa kanjalo indawo okukhona namuhla ngomuso wokukhonzwe eziko, akayikunimbathisa kakhulu eningukukholwa okuncane na? Ngakho-ke ningakhathazeki nithi siyakudla noma siyakuphuza noma siyakumbathani na, ngokuba konke lokho abezizo bayakufunisisa. Ingani amehlo wasezulwini uyakudinga konke. Niyezwa lapho. Niyawezwa ama-priorities omuntu ukuthi yini? La khuluma ngakho uJesu ukhuluma ama-priorities abantu ababanawo ukuthi umuntu ucabanga ngane? Hayibo, ucabanga ngane? Ngezambatho. Ucabanga ngane? Ngokudla. Ucabanga ngane? Ucabanga ngekusasa. Ucabanga ama-priorities awabekayo laphayana uJesu uthi kubafundi bakhe, uma nenza lokhu, uma kuyilezi zinto ezihamba phambili kinena, niyafana nabezizwe. Abesethi priority number 1 ilapha verse 33, that
should be our priority. Funani uqala ukulunga umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Khona-ke konke lokhu kuzakwenezelwa nina. Uma kukhulunywa ngombuso kaNkulunkulu ngengathi ake ngi-check ukuthi ukhona yena omunye umuntu onombuso na? Ake ngibheke ukuthi uSathane unombuso na? Abasabheke. Hayi bo. Mhlawumbe ngakhuluma angalenza yini iphutha. Ngathi ukhona umbuso kaSathane. Bese bakhona umbuso kaNkulunkulu. Akanawo. Akukho la izwi kaNkulunkulu likhuluma nge-kingdom of Satan. Nowhere. Bese athi ngibheka u-kingdom, kingdom of God. Kingdom of God. Kingdom of God. I-kingdom, umnikazi we-kingdom, uma standards laphana sekugcineni ngokuba ekugcineni umbuso ungowakho. Umbuso okaNkulunkulu uthi funani wona. Seek that first. Impilo yakho mayibe njalo njengomzalwane. Usho njalo. Okay, ngathi I'm going ahead of myself. La ngiza khona ngiza la encwadini ka-Exodus ka-Genesis. La ithi khona la ukhulunywa khona la ufunde khona ukhulunywa ngoKhayini ukuthi wabuye wamazi umkakhe wathola omunye umntwana wambiza igama lokuthi uSem. Wamqamba igama lokuthi uSem. Ngokuba inzalo esikhundleni sika-Abel. Why? Usho bani la ukuthi uNkulunkulu unginikeze inzalo esikhundleni sika-Abel? Ubani oshoyo la? Uma ufunda lithi ubani oshoyo la? Othi uNkulunkulu uyanginikeza enye inzalo. Ubani? Angizwa. According to your Bible, Eva. Ushobani la? Eva lo. Ukuthi esiZulwini akucaci ngeke ngidlale ngani abafundi be-LSD. Akucaci esiZulwini ngoba esiZulwini kuyefana uhe no-she. Akekho uhis no-her. Umnike uthi uNkulunkulu uyanginikeza enye inzalo esikhundleni sika-Abel. Ake sibheke manje. Why? Ube u-Eva uthi uNkulunkulu unginikeze enye inzalo. Esikhundleni sika-Abel. Why kusho Eva? Why kusho mama? Niyayazi nabaGenesis bazalwane. Why? Why? Nginombuzo lapho nami. Why? Angizwa. Uyena othwala umntwana. Uyena omethola umntwana.
ukuthi makungena isono uNkulunkulu wathini kuEva? Wathini kuEva? Isibusiso sikaNkulunkulu kuEva sasithini? Ngoba mhlawumbe thina sazi ukuthi wamqalekisa, akamqalekisanga, kunesibusiso asibekayo egcineni. Wathini? Asibuye, ake siye lapho kuGenesis futhi. Genesis 3, verse 15. Ngizakubeka ubutha phakathi kwakho wathi kowesifazane Ngishiya lapho 15 nje kuphela. Niyezwa lapho? Niyezwa lapho? Ukhuluma nobani lapho? Kade ekhuluma noEva. uEva wathi inyoka engikhohlisile. Manje uNkulunkulu uthe enyokeni uzakwakha ubutha phakathi kwayo nani? Nenzalo yowesifazane. Akashongo ukuthi nenzalo yomuntu. Nenzalo yowesifazane. Yini inzalo yowesifazane? Akaqondanga uEva ukuthi ukhulunywa ngenzalo yowesifazane. Lo waya oseza inkosi uJesu. Oyozalo wesifazane ungekho ndoda kuyena. Kodwa lihlalile lelizwi ukuthi ngenza inzalo bakhona ubutha phakathi kwenyoka nenzalo yowesifazane. Tholiyane owesifazane uthole insizwa la ekuthi uyibiza igama lokuthi ubani? uKhayini. Khayini uhamba ngezindlela zakhe uKhayini. uKhayini uyonikelwa laphayana uNkulunkulu. Empeleni uAbele wayesekho noAbele ukhona. uAbele uma eyonikela kuNkulunkulu unikela ngani? Unikela ngani? Aniyazi indaba, ngifuna siqale phansi. Chapter 4. Unikela ngani? Chapter 4. Verse 1. kodwa amasi Okokuqala lo, yes. wakhulelwa wazala uKhayini wathi ngitholile indodana kuJehova. Phinde wazala uAbele umfowabo. Abele waba umnikelo kuwo amazibulo ezinto zakhe ezilungileyo. uJehova wanaka uAbele umnikelo wakhe. Uza nomnikelo wane? Sithelo somhlabathi. uAbele uza nani? Wenze njani? Uchitha igazi. Ubonile ukuthi unikelwa, uma kunikelwa kufanele kwenze njani? Uchitha igazi. uNkulunkulu ngamzukwane ebonile uAdam noEva wahlaba isilwane kwachitheka igazi. uAbele usho ukuthi ukhula uyabona ukuthi nansi indlela yokusondela kuNkulunkulu. Usondelwa ngegazi. Imambano uKhayini ithi ngisidlakela sensizwaneni.
ngenza izinto ngawami amandla ngizoletha okwenziwe yimi ngiletha okwezandla zami ngiletha okusetshenzwe yimi. Now uKhayini wazi ukuthi yena self-sufficient angaletha kuNkulunkulu buke uNkulunkulu ukuthi njani. Look who I am. What an industrious man I am. Buka ukuthi sengikhiphezeni emhlabathini ngezami izandla. That was the message ayiletha kuNkulunkulu. uNkulunkulu angiyinaka yonke le nto. Wanaka umnikelo enaka umnikelo ka-Abela. Yes man. Ayisimphele uKhayini ukuthi like self-confident man wazi ukuthi izinto angazenza in his own way. My way khona mhlawumbe abamaziyo Frank Sinatra when iculo lakhe lalisho nje my way. It is I'll do it my way. This man was a man of his ways. He does things his way. If you do things your way, when this is just pambene done, is this pilagulo lisho njalo kangoba lithi ama solutions ngezinto obhekana nazo akuwe nike nihlangabezana lokho. You have solutions within you. Yizwekelele lisho njalo elisho ukuthi you are self-sufficient. That is ngayibiza leyo nkolo ukuthi i-Khayinism. Leyo nkolo leyo i-Khayinism leyo. Okay, uyazethemba uKhayini. Ake sibheke ukuthi my way wakhe wenze njani la. Masibheka lapha na chapter 4 la sesivule khona manje. Uthi 4 verse 3 awuphinde khona lapho. Awunaka ngokaKhayini. Wayesethukuthela kakhulu uKhayini, ubuso bakhe baduma. Right, imakhona la. Wathukuthela. Ngoba ucabanga into ayenzayo ukuthi njani? Wamedelela uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu engasasamukeli isithelo sakhe angiziletha uthele. Wenze njani? uJehova wathi uKhayini, into yokuqala wenzayo wenze njani? Wathukuthela uKhayini. Wathukuthela uKhayini. ubuso bakhe baduma. Ubuso bakhe banyuka. Washintsha wamubi uKhayini ubele udiniwe ukuthi uNkulunkulu akawamukeli umnikelo wabo, akakuvume ngikwenzayo. Kodwa now that's a problem ekhona. Kukhona lento ukuthi umuntu mayithukuthela ethukuthela umuntu ongekho eduze kwakhe, intukuthelo yakho ikhiphela kulo seduze kwakhe. Wenzeni uAbela? Ukhiphela intukuthelo yakhe kuAbela ukuthi nango seduze mfowethu umqilo obukhulu ake sihambe siphume nje
Isishaywa umoya sobabili. Uma sebele akashaywa umoya no, ushaywa uyena, uyambulala umfowabo. For what? Uthini uNkulunkulu kuyena? Jehova wathi kuKhayini, Uthelelele. "Uthelelani na? Aha. Ubuso bakho bukuphumeleleni na? Uthi uma wenza kahle Yes, abazalwane. Ukuthi uyamncenga still uNkulunkulu. Uthi utheleleni na? Yini unyukubani usobaba? Uma wenza kahle uzakwamukeleka. Ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu kuyena okwamanje wenza kabi. Uma wenza kahle uzokwamukeleka. Uma ubheka lento eyenziwa uAbel wenze yona ukuzokwamkeleka. But the man has a term, I don't need that. I don't need your advice. Nkulunkulu. Instead ubeka nokuthukuthela kwakho. Beka utheni ngokuthukuthela uNkulunkulu? uma ungenzi kahle, isona sihlezi ngasemnyango. Sona senyama. Hayi, siphezulu. Hayi, uyahamba ukhaya. Uhamba nomfowabo. Uma esephikisene noNkulunkulu ahamba nomfowabo. Wenzani? Uyambulala. Ngokuthukuthela kwakho ukubulala umfowabo. Wafundela lapha kuJakobe 4 verse 1. Jacob 4 verse 1. Zivelaphi izimpi nokulwa? Okay, zivelaphi Yes. Kusho ukuthi izimpi nokulwa kuvela kuphi? Kuvela kuphi? Ezingane ukwenzeni ezintweni ezifisayo. Asifundele kwelesingisi lithini? What causes fights and quarrels among you? Don't they come from your desires that are battling within you? Yes, because of the desires that are battling within you. Ngokuba ngifuna okwami, nawe ufuna okwakho. What happens? Ngoba ilona lo, it's my way. Enomunye, it's my way. Kuvela phi lapho? Yilapho siqhamuka khona izimpi. Oh, my way. Yibo laba benza kube khona izimpi. Yibo laba benza kube khona uxabano. Yibo laba benza kube khona ungezwani. That's what he did. Okay. With my way against God's way. Othatha indlela kaNkulunkulu akezwani naye. Okay. Wambulala ngoba. Kube utheni uNkulunkulu? ngiyafisa nokho Cha, uyena lapho Genesis 3. I mean, Genesis uGenesis 4. 4. Yes. Genesis 4. uKhayini
angazi ngeni umlindi womfowethu na. Am I my brother's keeper? khona wathi wenzeni Malala. Isiphila kulali njalo. Asiphili kanjalo. Do I care about another person? You care about yourself. It's me first. Me first. Omunye angalandela nje uma ngithanda. Indlela yezwe le. Indlela yomuntu ongekho kuNkulunkulu. Okay. Uthini ke manje? Uthi ngimgcine umfowethu na. Okay, qhubeka. khona wathi wenzeni na izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi isemhlabathini usuqalekisile emhlabathini ovulile umlomo wawo kwamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Uma ulima emhlabathini awuyikunika isithelo sawo sakho. Wena uyakuba ngumhambuli nozulane emhlabeni. Imakhona lapho. Why? uNkulunkulu uthi uqalekisile umhlaba. Uqalekisile umhlaba. Umhlaba uyena kuyena. This man is a farmer. Umhlabathi uyena kuyena. Impilo yakho umhlabathi. Uthi uzothi uyalima uzobheda. Qalekisiwe umhlaba. Waba sathe uyalima. Yini ezokwenza ahambe ezula? Can you imagine uthini enzazule? Azagcwala umhlaba wonke. Why is he wondering about? Funa la ngathi kuvundavundile khona. Abasafikela ekuyaphetha. Isithelo kusaphumi ngendlela ebengifuna ngayo. Abesathi uyala kuyaphetha. Isithelo akuphumi ngendlela engifuna kwenzeke ngayo. Even that was the love of God. Kwakuluthando lukaNkulunkulu lolo kuye ukuthabona ukuthi ukuphikisana noNkulunkulu kanti kunjena ebekufanele ukuthi ngenxa yabo abuya sithobe athi Nkosi ngonile ngiyazibona ukuthi ngonile ngoba manje senguzulane instead uconcentrate yena with punishment kabheka ukuthi uthini ngepunishment manje. Back, uphendula athi khona wathi uKhayini Jehova isono sami sikhulu kunokuba ngisithwala. Bheka uyangixosha namuhla ebusweni bomhlaba ngicashe ebusweni bakho. Ngiyakuba ngumhambuli nozulazulane emhlabeni ongifumanayo angibulala. still he had ubengenayo ichance yokuphenduka. Ithuba belikhona lokuphenduka yena he concentrates kwi-punishment ukuthi ngoba uzulazula isigwebo sami sikhulu kakhulu noma umuntu ukusithwala hey sikhulu ngempela. Umuntu esesonweni isono sakhe umphumela waso mkhulu kunokungakuthwala. Umphumela inkokhelo yesono ukufa. Mkhulu kunokuthwala. Kodwa instead okwabuya athi hayi Nkosi ngonile ngiyavuma. No. Insizwe ezethembayo le. Akuyona ucry baby. Uthi hayi
angethuswa mina, angethuswa ngubani. Kulungile uthi angibe uzulane emhlabeni, and awuzwe amazwi akhe ezwakalayo ukugcina ukuthi athini. Kepha uJehova wathi kuye, ngalokho okubulala uKhayini kuyakuphindisela, asikhombisa. uJehova wabeka uphawu uKhayini, ufuna umfumanayo ambulala. Umusa kaNkulunkulu sabonakala lapho ngoba usamvikele ukuthi angabulawa. Wayesesuka uKhayini. Iya ku-verse 16. Yes. Wayesesuka uKhayini ebusweni bukaJehova, wahlala ezweni laseNyonga ngasempumalanga kwase-Edeni. Uyakuzwa lo. Likhona izwi elidlula lelo ngobubi. Ukuthi wenze njani uKhayini? Wenze njani? Wasuka kuphi? Ebusweni bukaJehova. What? I have nothing to do with God. I'm on my own. That's what he said. Wahamba umuntu ozaziyo ukuthi angisamdingi uNkulunkulu empilweni yami. How can a person put himself under such a curse? Akaqalekiswanga uNkulunkulu, uziqalekise yena. He moved away from the face of God. Wayakude lapho umuyilandela indaba wakha idolobha. Usaveza khona ukuthi nginamandla mina ukwenza izinto ngaphandle kwaNkulunkulu. And wakwazi ukuzenza izinto ngaphandle kwaNkulunkulu. Wakha idolobha godless. A city with no God. A city la kungekho umuntu okhulekayo khona. Walibiza waqamba indodana yakhe wathi uEnoki. Leyo ndodana yakhe waqamba idolobha ngayo ukuthi kubonakala izinto zenziwa yimi mina khaya. That's what a human being without God does. Lapha kuKhayini ngizibona mina. Awuzibona wena lapha uwedwa without God. That's you without God. That's me without God. How tragic. Yeah. Uyakubaleka kakhulu uNkulunkulu ukuthi umphumela wini akanandaba. Ukwakhuluma nomuntu ngeNkosi uJesu. Wathi akanandaba nalento yakho. Kwenzeka kwakhuluma nomuntu ngeNkosi uJesu, wathi akanandaba nalento eyikhulumayo. Ngiyakhuluma nabantu ngeNkosi uJesu. Noma nenhlanhla ukukhuluma nabantu aba-receptive. Ukuthi ukhuluma naye ngeNkosi uJesu, enanela kodwa ukhuluma ngento enhle. Mina inhlangano banazi. Anikaze inhlangano abathi akunandaba nalento ikhulumayo. Akunandaba neJuda lelo okhuluma ngalo. Mina ngihlangene nabo kaningi abantu abasho njalo. Hey, bona uthi konakala. Akunandaba nalento ikhuluma ngalo. Uzongitshela ngani? Ungitshela ngeBhayibheli ukuthi ufike nabelungu.
alahle ukuphila ingoba unezindlela zakhe acabanga ukuthi zi-right. Manjena-ke siza kule ndaba-ke noxolelo ngathi ngiyizubezi ngiza ku-verse 25 no-26 laphayana ku-verse 25 no-26 khona engayicacisanga even before ngifike khona laphayana uma ethola uKhayini ubhekene lapho Eva enkathi ethola uKhayini. Esithembisweni sikaNkulunkulu ubhekene umani bazalwane. Isithembiso sikaNkulunkulu sithe inzalo yomfazi izochoboza ikhanda lenyoka. It's beyond that serpent le nto akhuluma ngayo. Iyale usathana uqobo lwakhe. Ubhekene la uma ethola uKhayini. Ubheke ukuthi nangu ngimthola ozochoboza ikhanda lenyoka leli lisifake kule nkinga. Nangu ngimthola uKhayini akabile yona. Kwavela uAbel wathembisa nangu umuntu ekuyena impela izinto ezokwenzeka ngayo. Ngoba akazi ukukhulunywa ngani makhulunywa ngene. Akazi ngaleso sikhathi makhulunywa ngenzalo yomfazi. Kukhulunywa ngani? That's why mase kufe uAbel kuzalwa uSeth. Uthini? Verse 24, 25 and 26. Kakhulukazi 26. Oh, no, 25, sorry. Uyezwa? Ukhuluma ngani? Ngenzalo. Ngoba kuthiwe kuza inzalo yomfazi izachoboza ikhanda lenyoka. Nangu Abel ebekuyena obethembisa. Manje futhi ubulewe uKhayini. Uma sekuzala uSeth ukuthi hawu uNkulunkulu sebuye wanginikeza indodana. Indodana. Hawu indodana. Usebuye wanginikeza kusho ukuthi nanso-ke indodana yami ezochoboza ikhanda lenyoka. I think that's what she thought. Ukuthi hawu kwalunga ebese konakele. Umthola emva kweminyaka emingaki lo mntwana uAdam beno Eva. Amthola emva kweminyaka emingaki uSeth. Hayibo fundani bazalwane. Khona lapho nje. Under 130 years. Yes. 130 years. Manje yena ngifuna simbheke lo 130 years. Ukuthi kwenzakalani ngaye. 130 years. Kusho ukuthi yanqamuka inzalo ku-Eva leminyaka e-130 kwaze kwathi kamuva wawuthola uSeth. Nithini bazalwane? Asikhulumeni. Yanqamuka. Nithini bazalwane?
wathi zalani nande ligcwalise umhlaba, ayizange inqamuke inzalo. Kusho ukuthi bakhona nabanye amadodana namadodakazi azalwa during this period, 130 years, but they were not worth mentioning. Kungekho lutho okungashiwo ngapho. They were worthless. They were people who didn't know God. Bona laba balandela uKhayini, ufile uAbele. Ekufeni kwaMabela kwaqhamuka imigundatshani yodwa engakhulunywa nomkhulunywa ngayo. Uma ungakhulunywa ngayo lesa isiqhamuka ngale ku chapter 6. Lo mgundatshani kulesikhathi zikhona ezinye izingane uSeth wafika wahluka. That's why kubizwa uSeth ukuthi this one is different. Lo ngikhumbuza umntanami owafa uAbele. Ukhunjuzwa yini uEva? Ukhunjuzwa ukubona umonakalo osukhona emhlabeni. Isono esesigcwele emhlabeni. Indlela abaphila ngayo abantu without God. Uma sekuzala uSeth uthi hey uNkulunkulu wazakunika indodana. Awusho futhi igama lawo le ndodana ubani? Seth. Igama elithi Seth lisho ukuthi anointed or appointed or compensation. Ungathini ngesizulu lelo gama? Ugcotshiwe noma umbuyiselo, lapha ukuthi compensated, umbuyiselo noma umbuyiselo, whatever, ukuthi ubuyiselwe ofana noAbele, umuntu othanda uNkulunkulu. Lalela ukulandelayo ukuthi kuthiwani. uSeth wayesethola indodana naye, wayibiza igama lokuthi ubani? Enosh. Kusho ukuthi sonke lesikhathi akaziwa uNkulunkulu. It's a godless nation. Akaziwa uNkulunkulu sonke lesikhathi lesi. Kuphilwa nje ukuthi baqala ngaleso sikhathi kubiza igama likaJehova. Isikhathi sika-Enosh. Igama elithi Enosh niyalazi ukuthi lisho ukuthini? Lisho ukuthi weak, ubuthakathaka, ongenamandla. Lisho ukuthi Enosh ongenamandla, weak. Uthini uSeth mayisho njalo? Uma ethi eqamba ingane yakhe, ngoba babe amagama eBhayibhelini imvamisa uma beqamba amagama babe suke bekhuluma ngento ekhona, kongese ukuthi kuqanjwa nje mayini igama. This uthini mayithi weak? Uthini mayithi weak? Uthi ngidependile, yes, I'm dependent. Anginawo amandla ngokwami. Ngathi ufaka nasendodaneni yakho ukuthi ungazethembi mntanami, themba onamandla onke. Yilapho kwakhona ukuphenduka ukuze enkosini. Akeze enkosini umuntu ozethemba yena. Kuza lozibona ukuthi hawu ngiphelile, yini engiyiyo? Ngidinga uJehova empilweni yami.
yiloyo osizakalayo kodwa ozezethemba ubala lona khona wathi engahlangana naye sasinayo isikhathi esiningi emsebenzini ngikhuluma naye ngoJesu emva kweminyaka ngihlangana naye esasebenza la sasebenza khona naye uthi hayi nami sengiyakholwa uthi hayi yabona ke manje ukholo sekungene thina ke manje ukholo sengene thina ke ukholweni nina bobani ubani wena awuzi ngokuzethemba enkosini uza ngokwethemba yona lelo culo elilishoyo elimnandi lo culo lo chorus elithi anginawo amandla ake nilisho anginawo amandla ozethembayo ngombona ukuthi ngosho ukuthi usewile lo uthi umpostoli uPawule encwadini yawaseKorinte yokuqala ngiyafunda ithi liyalashiwe ivesi elinjalo chapter khona lapho chapter 10 othi umi akaqaphele funa awe kusho ukuthi ozethemba yena empeleni usewile ozethembayo owazi ukuthi ukhona umuntu okuye usewile loyo kepha okuyena ophakanyiswayo ongazethembi ozenkosini ngiza nginjena Nkosi ngiza nginje uJesu uyawenza umfanekiso laphayana baba beyothandaza etempeleni uthi kwaya umfarisi etempeleni ehamba nomthelisi umfarisi ufika laphayana wenze njani phambi kaNkulunkulu uyazincoma uthi mina Nkosi uyangazi ngenza lokhu angifani nabantu abaningi ngiyabonga ukuthi angifani nabantu abaningi njengani wamthelisi mina nginikela ukweshumi futhi ngizila ukudla kathathu ngeviki uyakusho uyazisho izinto uyazenzayo uyazisho umthelisi utheni kuye uthi yiba nomusa kimi mina sona akukho ukuzethemba yiloyo wahamba ethola umusa lo ohamba engahawukelwanga hamba unjalo wena ozethembayo kudingeka umuntu oza kuNkulunkulu esilahla ezazi ukuthi uthini ngicabanga leyo nsizwa esasinayo yayithi njalo isukuma noma izofakaza ithi ngezolo Jesu ngangimanini bakwethembisa ukucula kwakhe kodwa ucula into engekho kuye ozemanikiniki akukho ukuzethemba uthi hey wangisiza uJesu noma kungekenzi izinto eziningi ezibalwayo kodwa wangisiza wangivimbela angazi ube ngizoba yini ngaphandle kwakhe so indaba elapho lapho kuyo leyo nzalo kaSeth ilapho kwavela khona uEnoch lo kwathiwa wahamba noNkulunkulu so ongahambi noNkulunkulu ohamba ngendlela yakhe wenza izinto eziphambene nento adalelwa yona uYesaya wathi akukho ukuthula komubi
usho uJehova. Uma laba bantu kuthiwa ngaleso sikhathi baqala abantu ukufuna uJehova, no-Enoch waqhamuka wakulo labo bantu abahamba noNkulunkulu, yingoba babefuna ukuthula okuyikona kwangempela. Akukho ukuthula kumuntu, akukho ukuthula kumuntu. Lokho kungabikho kokuthula yindlela yokubiza umuntu ukuthi woza nakho la kukhona, woza kimi, woza kimi. uNkulunkulu uhlala esho njalo, woza kimi. So laba baqala ukubiza igama lenkosi, kodwa abahleli ezindleleni zabo bahamba befuna ukuthula la kungekho khona, benza zonke baya ezintweni. I-industry enemali eningi yiphi? Enemali eningi kakhulu nawo wonke ama-industries. Angithi entertainment industry. Yayibona iTurkey. Entertainment industry inemali emangalisayo. Ama-entertainers niyakwazi ukuthi athola malini. Uyabona nje uma kwi-industry ye-entertainment uphumelela kuyo, hayi uyayithola imali, uyayithola imali, uyayithola. Ngani? Why? Inemali engaka entertainment. Yingoba abantu abanako ukuthula. I-entertainment iyathulisa, iyakitaza, kube sengathi hayi kukhona okukhona. No? Kwi-entertainment nje uthola ukuthi yenza abantu azizwe baze sa-entertaineka. Ngiyamazi ukuthi uSathane uyiqile kanjani. Ngiyamazi uyiqile kanjani uSathane. La sishumayela khona ivangeli, sibizela abantu enkosini uJesu, uSathane wayesenyonyobe engena naye. Azothini? Entertain them. Entertain them, you'll get many. The churches agcwele ongangoba akusekhona indawo. They entertain people. But entertain abantu. Kangangoba ubona entertainment ekhona manje na kangibani umculo esukulayo bazalwane. Sesingene ekutheni asiya-entertain abantu, sidanse ngendlela abenza ngayo naba sishaye yini ithomoyi, sishaye ithomoyi. Ngani? We are entertaining. Sihamba ngezinto ezi-entertain abantu. We want to entertain them. Asikho lapho bazalwane. We are not here to entertain people. We are here to tell them the truth. To tell them who is the Lord who needs to be worshipped. Ukuthula kutholakala enkosini, ukuthula kwempela. I-entertainment into esikhashana nje. Angisho ukuthi uku-entertaina ningabukeli. As long ungekho filthy. Ukuthi ungebukela. Kodwa uyazi nawe ukuthi noma kade uyibukela into edlulayo nje. It's not it doesn't give you lasting peace. Uhlala unjalo after entertainment. So, uthi uNkulunkulu, there is no peace to the wicked. Yakuthi woza kimi, ufuneni uJehova la sifunde khona esenofuna.
tholakala. Usaphakamisana angikunike lo manje laba bezo-entertainwa yokuthi abazolasta enkosini ngoba futhi ngiqhubeke noba-entertainer ngale ndlela, yes. sebezosiba anisayenzi lento ebabize ngayo. Yebo. Fanele abantu besenkosini. Inkosi isuse lento yenza kungabe kukuthula, isono, ukwehlukana noNkulunkulu. uNkulunkulu umuntu umdalele yena ukuthi abe kuye, ukuthi alalele yena, ahambe ngezindlela zikaNkulunkulu, hayi ngezindlela zakhe. Ngoba izakho zokuxabanisa nabantu. Ngoba ngizohamba ngendlela yami, nawe uhambe ngeyakho. Senze njani lapho? Sengqubuzana. Uthi, hayi manje ngiyakhumbula sakhuluma sakhula sabafana. Sasivama ukuhamba nomfowethu engilamana naye. Sathi masihamba sihambe kuthola ukuthi kukhona indawo lapho indlela sihlukana khona. Ngithi mina hayi nansi indlela enqamulelayo. Athi yena hayi nansi enqamulelayo. Kutholakale-ke manje ukuthi siyaxabana ngokuthi indlela asiziboni ngendlela efanayo. Yena uthi enqamulelayo nami ngithile, kodwa kwakusiza ukuthi ngithi umuntu akathatha indlela yakhe, sihambeke. Manje masesithatha indlela zethu, senze njani? Sesiyehlukana, kade sihamba ndawonye. Sehlukaniswa ngokuthi omunye uhamba ngeyakhe, omunye uhamba yakhe, sesohlangana phambili. Manje-ke empilweni uma uhamba ngendlela yakho, you are lost. Kodwa uma uhamba ngendlela kaNkulunkulu, usendleleni. Noma ngabe inameva, yona. Noma ngabe yakulimaza, yona. Hamba ngayo. Hamba ngayo. Ngoba uhamba noJehova. Uhamba neqhawe. Uhamba nonamandla onke. Awufunde lo verse esifundile kwi-Isaiah 10:5, verse 6 and 7. Yes, 55, verse 6 and 7. Jehova esenokuthola, mbize eseseduze, omuntu makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe, abuyele kuJehova, uyakuba nomusa kuye, yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ukuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Kunjalo uJehova kunjalo. Umuntu akashiye indlela yakhe ngokuba uzawuthola ukuthula kuJehova. Ake silicule lo culo elithi shiya indlela embi ephambisayo. Ibabane wena ondinda kude ngaphandle kwesibaya. Izwa izwi lithi buyele ekhaya. Fundelo is it 177?